and lokho kungiphatha kabuhlungu. Uyabo thi ngathi ingane yami iyafisa okwenja nje abasho lutho uthuli. Sifuna justice ney'mpendulo kubanikazi be-building. Ya impendulo nako kunxephezeleka noma ingane ngeke isavuka. Ushiye ingane ngenkathi eshona yayina 3 years. So uyabona ukuthi njengoba u-Andiswa wayesenza i-second year e-UKZN wayena 20 years. Ngase nginalelo themba lokuthi inhlanzi, yabona uma usuyibona inhlanzi ukuthi hayi sekuyalunga manje u-Andiswa uzoqeda esikoleni abheke ingane yakhe akhulise ingane yakhe. Kodwa-ke wonke lawo mathemba ashabalala ngalelo langa. Bekusiqala nalelivulile lahamba kwesingazi. Icala lavuleka ngokuthi la kwisini afika amaphoyisa, yabona. So ngayifuna inamba yephoyisa leyo. So ngakhuluma naye-ke ukuthi bafikile lapho kwisini, kodwa ngagcina ukukhuluma nalo iphoyisa ngo-2023 kuze kube yimanje. So ngabona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kungenzeki lutho, ngathola ummeli, ngafuna ummeli. So icala njengamanje lisezandleni zami. Ngomhla ka-16 February 2023 ngathola nje ucingo ngalobo busuku oluvela emaphoyiseni engibuza ukuthi nginaye yini umntwana oseThekwini. Hayi ngavuma, bathi sisacela uze njengamanje. Ngase ngathi mina awu Nkosami angiphilile vele ngaleso sikhathi ngangisesimeni esingekho right, ngangivela kokwenza i-operation. Kodwa nje ngathuka kakhulu ngashaya uvalo. Ngaze ngabuza ngathi mina wenzeni u-Andiswa, ngoba ngangicabanga ukuthi mhlambe uboshiwe, yabo khona icala lenziwe. Kwathiwa nje hayi woza njengamanje. Hayi ngavele ngathatha ifoni ngayinika umfana wami u-Asanda. Ngathi Asanda ngicela ukhulume nephoyisa la, inanoma yini abazoyisho, ngicela uthinte ubaba wakho. Hayi nangempela phela ngasikhathi esingakanani kwangena ubaba wakhe nefamily yakaManthombo nje yagcwaleni. Kwathi kusenjalo kwangena ifamily yakithi la izalwa khona kaJeni. Hayi ngathuka-ke ila engabona khona ukuthi khona into ekhona engahambi kahle. So wasuka-ke ubaba ka-Andiswa nomfowabo nomalume nawo indodana wami baye eThekwini njengoba kusho amaphoyisa. Kwadlula nje ama-hours babuya. Babebuya uyabona abantu bengicisha amehlo. Bathi hayi impela iy'ndaba ziyiqiniso. Kodwa bengalikhiphi ukuthi iy'ndaba ziyiqiniso, yabo. Ngaleso sikhathi-ke nje ngavele ngaphelelwa amandla, kwaphela konke. Ngoba ngabona ukuthi konakele lana, sekukhona nabantu, yabona nje. Okay-ke u-Andiswa wayehlala kwelinye iflat, wayengahlali la ehome, wayevakashela abangani bakhe. So ngokwabangani bakhe waba umuntu ofuna indawo yokuchitha amanzi. So wamphelezela lo mngani wakhe. Babekade behleli e-7th floor. So ngokusho-ke kwabangani kuthiwa awekho ama-toilets kuma-floors. Ama-toilets akhona asey'ndlini kuphela. So-ke lo mngani wakhe ohlala la wamkhombisa-ke ukuthi akajikele kuphi.
futhi-ke umbona akasabuyi, hhayi bese ayolunguza la. Uma ilunguza akekho u-Andisa, kukhona isicathulo sakhe esisodwa. Hhayi kwayileso simo nje futhi ungenile la emgodini. So i-lift lena ayikho into eyayikhombisa ukuthi ayisebenzi. So ngendlela esicabanga ngayo washibilikela kuyona. Phambi kwakho kwe-lift kwakunama-dustbin ayebekwe la. So kwenzeka kanjalo-ke. Kusukela ngo-2013 then 2023. Yes. bathini abeflathi zizwa kanjani ukuthi akukaze kube nama-accommodation? Abakaze basho lutho, abakaze nje nakanye kuze kube namhlanje. And lokho kungiphatha kabuhlungu. Uyabo thi ngathi ingane yami iyafisa okwenja nje. Abasho lutho uthuli nje. Yini eliyidingayo? Funa justice ney'mpendulo kubanikazi be-building. Ya iy'mpendulo nabo kuncephezeleka noma ingane ngeke isavuka. Ushiye ingane ngenkathi eshona yayina 3 years. So uyabona ukuthi njengoba u-Andisa wayesenza i-second year e-UKZN wayena 20 years. Ngase nginalelo themba lokuthi inhlanzi, yabona uma usuyibona inhlanzi ukuthi hhayi sekuyalunga manje u-Andisa uzoqeda esikoleni abheke ingane yakhe, akhulise ingane yakhe. Kodwa-ke wonke lawo mathemba ashabalala ngalelo langa. Bekuthi iqala nalelivulile lahamba kwesikhathi. Icala lavuleka ngokuthi la kwisini afika amaphoyisa, yabona. So ngayifuna inamba yephoyisa leyo. So ngakhuluma naye-ke ukuthi bafikile lapho kwisini, kodwa ngagcina ukukhuluma nalo iphoyisa ngo-2023 kuze kube yimanje. So ngabona ngokuhamba kwesikhathi kuthuli kungenzeki lutho, ngathola ngafuna ummeli. So icala njengamanje lisezandleni zammeli.